Ya ke makhe, ngiyabonga ngenkomiso etinto. Hayi siyabonga ntombazane. Mina sengilindele ukuzwa nje ukuthi engabe yini lengaka ngempela Masibisi ukuthi ufuna sihlangane nje. Sixoxe sihlezi phansi. Hey, makhelane yona indaba engamnanjana ukukhuluma iqiniso. Kodwa ke ngithe nje ayi kungakuhle ukuthi sihlale phansi sibonisane, sikhulume ubuso nobuso phela. Njengabantu abathandaza ndawonye, makubonakala ukuthi kufanele ukuthi kube lesikhulekelayo, sikhuleke ndawonye. Yeah. Kona nje ukubeka esithombeni angizizelanga mina ngokwami la. Ngithunywe yibandla. Aw. Kahle ngithunywa usikhwama. Kuyavela izincwadini MakaThanga ukuthi sesiside kakhulu isikhathi ungaveli ngomnikelo wezishumi. Haw. Isikhathi eside Masibisi ngiyadideka ke namanje waphela inyanga nje ezimbalwa. Ngenyanga nje ezimbalwa senihlala ngami Masibisi seniphuza ngami iti esontweni. Awu hayi. Akekho umuntu okade ehleli ngawe phansi bekubhekwa amabhuku njengokujwayelekile. Ukuthi unyaka mawuqala ke kubheka amabhuku ukuthi abantu bakhokhe kanjani, bahamba kanjani ngokweminikelo yabo. Kuyavela makhelwane ukuthi liyabona nje ukuthi nezinyanga ezimbalwa ngibe namahloni mase bengikhombisa. Ngibe namahloni ukuthi kuphela unyaka wonke. Unyaka wonke makhelwane ungayikhokhi ishumi. Uyikholo. Hayi kodwa Masibisi ke njengoba usho ukuthi uthi usikhwama indaba ngingabanga okungcono usikhwama ozoza kumina ezokhuluma nami. Yindawo le ndaba iqhamuke siqhamuka ngawo. Ngoba phela uyena umuntu obhekelela imali. Imali ulwa nani la ulwa nokuthi kuze mina noma ulwa nokuthi awukhokhi kusho phela senihambe ningikhuluma manje sehambe ningikhuluma kanti wabekelana usikhwama akayeke phela bese ezohluleka ukwenza umsebenzi wakhe ehambe ngichele ebandleni lonke. Ingakho ke MakaThanga ngazange nize nikhethe ukuthi nibe wona obhala ngoba aniziqondi izinto. Awazi ukuthi unobhala uyasebenzisana nosikhwama. Awukwazi wena lokho. Basebenzisana phela kodwa bekuzoba ngcono. Ingakho ke thume mina. Okokuqala nje uyazi ukuthi mina nawe sabangani somakhelwane sithandaza ndawonye sikhonza ndawonye. So bekulula ke ukuthi athumele mina ukuthi ngizokhuluma nawe ngalodaba ngoba ubeqonda ukuthi awuzukuba nenkinga mangabe ukukhuluma mina nawe ngalolu daba. Nanokuthi indlela eseningishusha ngayo manje usungathi manje angazi sengibaleke nenso yini mhlambe ngibaleke nenso kaMfundisi. Yini ngempela usho ukuthi nina nimi ngami ebandleni mase kuthiwa nginike ake sithi anginikeli ke ngiyavuma ke mangase nganikeli nje manje lizoyibandla nimi ngami nje nini MakaThanga ehlele umpakami ehlika lapho kuleso sitezo ogibele kusona ehlika yabona nje ngana kwethi into ezosiza ngoba ngishilo ngathi angizelanga ukuthi nje sizokhuluma izindaba bengifuna ukuthi sikhulume lolu daba nje kuphela lokuthi nje ilungise le ndaba yakhe unganikeli esontweni ngoba uyazi ukuthi umnikelo ubalekile kumzalo nomzalwane uyazazi izinto ezenziwayo ngomnikelo nezisiza thina njengamakholo abelo ezinye zazo kulungile ke ngani yakwethu ngicela ukuthi nje sivele sikhuleke bese ngiyahamba sihlukana ngokuthula kuleke impela khuleka Masibisi ngoba bonje lento ngivele ngizokube khona into enyukayo eshisayo la esifubeni ushiswa yini ungayikhokhanga imali yesonto ngizoze ngikhiphe okuthile Masibisi vele ukhuleke nje bese uhambe leso shuba sakho njalo wena esingungubele esigcwele izindaba uhleli njalo uma ukhuluma ukuthi uzokhipha okuthile njalo uzokhipha okuthile vala amehlo ukhuleke Masibisi ngoba kuzongabi mnandi kuzobe ngathi sengithe asengikhuluma khuleke namba shuba sakho esingathi ibhayiseli kaSidume sithwele yonke into amapotmende amaketela yonke into uhleli ukuthi uzokhipha okuthile sengiwavala phakamisa izandla lezi zicijile uvalele lezo zimbumbulu baba Nkosi size kuwe ngokubonga Nkosi sibonga ithuba Nkosi lokusihlanganisa nomakhelwane wami noma Nkosi sengibona nje ukuthi imoya yethu engathi seyiqala ukunyuka kube kungafanele Nkosi ngoba kufanele ukuthi mina naye silungisane izikhathi ngezikhathi siqondisane ezintweni sisizane lapha nalapha ya Inesicelo ke Nkosi kulolu suku ukuthi ngicela Nkosi uhambele enhlizweni ngamakhelwane wami umfundisi ukwehla umfundisi intobeko akuthi umuntu mengaba into engakwazi ukuyenza abesavulaka akusho ukuthi nje behlule ukukhokha ishumi zesonto sekusho ukuthi usebulela umuntu ngalokho asike isidingo sokuthi anyukele ushukela ahambe phezulu kwendlu abe nolaka isidingo sengekho uma engayikhokha ngeshumi akezufa futhi akezuxoshwe ebandleni ngokuthi akasikhokha ngeshumi hambele enhlizweni yakhe Nkosi umlungisi amen amen hayi Masibisi ngicela ungibhalele lawo mehlo longiphamisele izandla khona ukuthini kufanele ngushuthashutheke emkhulekweni Nkosi cha mina Nkosi okwama kuzoba kuningi simakade kuzoba kufishane nje Nkosi ukuthi mina Nkosi angeke ngidlala amadoda amadala nabafazi abadala abangafuni ukuyosebenza simakade belokhu bethi asikhiphe iminikelo kanti sekuyona imali yabo ukuyiphilisa leyo abantu abahambe bosebenza Nkosi umnotho mubi nje umnotho weSouth Africa wonke umuntu ufanele ahambe eyophanda ingalokhu uhlezi phansi lokhu kuthiwa umfundisi
mayiselambele lo mfundisi ongafuni ukusebenza useshushathi namanje ngemnikelo usesilalela unyendle usehambe sithumela ngabantu nesizwana nabo Nkosi sebesijikele esiswini njengotshwala ngoba sebeshushwa yilabafundisi bazosifuna imali. Hayi Nkosi ngeke nje ngeke ngikwazi mina ngithatha imali yomntanami ayisebenzela kanzima umntanami asebenza kanzima ejuluka ubusuku nemini kakwazi ebusuku Nkosi ngiyayibona imini kodwa akakhulaze ebusuku usuke ejuluka umntanami efuna le mali ebese ngiyithatha nje ngiyonikeza labafazi nabefundisi. Cha Nkosi ngeke ngikwazi nje mina liyasho nezwi lakho lapha eTestamenteni edala ukuthi akufofayo ngisho njalo nami usimakade ngifakazela izwi lakho ngithi akufofayo. Amen. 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 Phambi sizange siqhubeke isithandazo. Safelelo. Baba. Ha, uNkosi. Hayi ngigeza izandla njengoPilato. Nkosi angaze ngizwe into enje. Kaze ngizwe umfazi oyikholwa ethandaza emkhulekweni wakhe ekhombisa ukuqhosha ngokuthi umntana wakhe wenza imkhuba emnyameni wenza izinto zobumnyama. uNkosi azabonga ncoma imali yegazi ukuthi inkosi imali yakhe iyomntana wakhe uyisebenzela kanzima. Nkosi yami akusiza umakhelwane wami akungene engqondweni yakhe. Nkosi akafunde kulonyaka ukuthi akashintshe njengoba unyaka kunyaka omusha nje Nkosi akakhule ashintshe akwazi ukukhulekela abantu abakho ukuthi baqonde balunge amkhulekele kakhulukazi yena lo sigebengu ashintshe izindlela zakhe esanesikhathi ukuthi ashintshe aphenduka abe umuntu olungileyo. Nkosi bekuvele ngeke kulunge ukuthi uMakaThali anikele. Sengiyabona nami Nkosi bekuvele ngeke kulunge ngoba imali abezonikela iyona phela le yegazi yalesi sigebengu sakhe Nkosi esibamba abantu inkunzi ubusuku nemini. Phela le mali bezothi ngafika nje ebandleni uvele nje ukuxabana ubendle kushintsha izinto konakala izinto zonke zasebandleni ngenxa le mali yezinyembezi abantu bekhala imhlanje nemalanga bebanjwa ungonini emakhoneni beyivele ngeke ilunge Nkosi le mali. Nkosi kulungile noba nganganikeli uMakaThali mengabe bezonikela ngale mali eyisihogo kulungile Nkosi. Amen. Amen. Masibisi ungasavuka usabusangibuka impela nje vala amehlo ayiphakamisa izandla phezulu makhelwane. Nkosi mina Nkosi ke ngiyadideka ke manje ukuthi leli bandla futhi seliyayibona imali yomntanami ukuthi imali yegazi imali yobugebengu ngoba yonke leminyaka kade nginikela ngayo imali yakhe ungoneni bengakuboni lokho ukuthi imali yegazi imali yokwebiwa imali namabhadi imali namasho kodwa namhlanje ngoba sengingasafuni nayo sebeyakubona konke lokho. Nkosi angifuni angisafuni kwangempela angeke ngisawukhipha kwangempela angisafuni kwangempela ngeke nje ngisawukhipha kwangempela futhi umnikelo angisafuni isimakade ngiyala ngeke phela hawu no Nkosi futhi yabona ke manje angisafuni ngempela ngoba uyabona nje njengoba sebeqala bekhuluma kanje bengisathi ngisazozama ukuthi ungoneni mhlamba akeke zame kune-ATM esanda kwakhiwa lapha kula garage lithi akeke eqhumeze noma iyona ngithi ukuphesha zonke lezi inyangana sengali impela angisafuni Nkosi angisafuni ngeke phela uyabona nje manje obeyisebenzela kanzima kanje ngiyazi Nkosi ukuthi mina ngisuke yini indaba engafuni ukuthi ngisuke ngafuni nayo imali yakhe kodwa manje oba sebekhuluma kanje cha ngeke ngisakwazi impela angeke ngisakwazi mina ke Nkosi futhi okunye enginakho ilokho ukuthi phela angisibona nesidingo sokuthi ngiyonikela mina nginikelelani simakade ngoba ayiwukho nomsebenzi waleli bandla MakaThangithini ngineminyaka ngimisa kulela sonto ngithi abamkhulekela ukuze athole umsebenzi kuze kube namhlanje akaze awuthola umsebenzi unalokho umnyeni wami sevele waphupha kakhulu kunaqala simakade uphuphe ushoda ngodayi uphuphe uyabona Nkosi mase ngithi MakaThangithini ungasula uthule usuke uthule lo impela ukuthi uthule leziqo indlela nje asephuphe ngayo umnyeni wami kodwa kuthiwe futhi mina anginikele ngemali imali eqhamuka ngapha engasebenzi ngoba phela kusebenza umuntu la kwaGumede kuthiwa ayiqhamuke phela imali ngiyabuza ke Nkosi mhlamba ke ngibuze lapho ngiyavuma kungoneni akangatshontshike ukweba kuphi ngiyavuma ke imali iqhamuke phi kuyomnikelo sengibuza lapho ngokuyithoba ngiyasithoba nje ngiyasehlisa ngithi uthe ngiphakeme ngiyasithoba ke Nkosi ngiyabuza ke njengomntwana wakho ukuthi izoqhamuka ngaphi imali yomnikelo le abangishusha ngayo ungoneni engephi Nkosi angisafuni nje lokho ngempela angisadlali ke manje angifuni nomnikelo simakade ngiyasho ngizongenzani ke pho ngeke ngikwazi lo mfundisi wabo lo ngasebenzi abamlethela kumina ngimxhumanise nanangoneni lo tshontsha bahambe botshontsha bonke vele ngafika tshontshe kabi ke la mfundisi njobe namehla bovu nje isigoloza nalezi lakhe yahleze isibangile isicefe ngalo lapha angafika tshontshe kamnandi kabi engabuya nje mengathi mewungena emzini womuntu obamba inkunzi bengafike bamnikeze ngisho umuzi wabo lo bamnike yonke into angasebenza kahle kabi akeze la kumina ngixhumanise nongoneni sonke asinamali sixakekile ngeke nje Nkosi. Amen. Hayi mntacele hayi angihambe ngani yakwethu Uhambelani manje masibisi MakaThali
Hayi ngeke usalunga mntaka baba. Ngani manje naMasibisi? Ngeke usalunga. Sesikhuleke kahle kanjena. Yabona wena? Ngeke usalunga nje sowonakele nje uphelile nje indaba yakho nje. Angivele ngikhohle ukuthi ikhonto esangalungiseka kwena. Ngiyadideka ke mina manje Masibisi ngithi mina siyakhuleka siyakhethasesa kamnandi. Zonke lezi zinto ozikhulumayo sawumthandazo makhelwane lo nje. Usuwenza lento ehlezi sixabanisa ukuthi ngithi Angifuni ke sizixabana ngihambe ke ngane yakwethu. Awusaqede ngishona netiye makhelwane. Eliphi lona legcwele isibhidi? Hawu. Masibisi. Sala netiye lakho liyimbili igcwele nezibhidi nezinkomishi zakho ezingcolile buka ziyajuza. Ziyakhala uziwashe izinkomishi. Thatha nezipuna lezi makhelwane uzicishise noma kujiki. Washe netray buka nje buka. Washe netray ngathi nibe ngigubele kulona insuku. Sala kanjalo. Nemali yakho ongafuni nayo. Kodwa makhelwane usiwazi ukukhuluma kabuhlungu kanje sengikhuleke kahle kanjena. Cishe uthi Masibisi akasakholwa ngempela. Awu. Jala yapi lona? Nami anginayo imali. Antu bazozophanda imali eValentine kumina naleli shende lakhe lo mfundisi. Ngeke nje ngibanikeze. Angiselona ibhenki mina nami anginayo imali.